siyamfeature. Eish, ayishapha ethu. Yabona? Umuntu ofikayo nawe la phansi. Yeah. Ngizwe kakhulu engomeni zakho. Ngesingawe baningi abaculi. Sikhuluma ngomfaka Khumalo Mlabalaba. Hayi labo uthi mhlawumbe ongeke ubasho cha hayi ukuthi bayabheda. Obazwa kahle uthi cha yabona lensizwa mfethu ubani nobani epenini mina ngiyabezwa. Yeah. Ubani kuba bazwayo ukuthi hayi mhlawumbe ayikho umuntu ongabhala ingoma iyabhalwa. Hayi iyabhala angithi ngifuna ukubuya lapho ukuthi no. Abonke abantu bayayibhala ingoma. Yes. Ukuthi kuhluka la ekuthenini ukuthi kuna lamagama amancane afika athi nansi inkomishi uyangithola. Athi nansi inkomishi kodwa ungayibizi ngenkomishi ube negama eliteketisa inkomishi. Uyangithola mangithi mina khumbi abantu abami ukufika emhlabeni. Yes. Ngikhuluma ngabantu besimame but nginegama engibateketise ngalo. Ibona abantu vela basilethela abantu emhlabeni kodwa sengibabize ngamakhumbi. Uyabona imoto ezitekisi. Uthola abantu kodwa ithi hamba uyibeke ekhaya. Uyayithola. So manje iyehluka lapho ke le nto leyo. Sibaningi ke sikwazi ukubeka lawo magama lawo. Engingabala umuntu abamjwayele kakhulu futhi ahlonishwela leyo nto leyo uyena uDumakahle. uDumakahle ukwazi ukuthatha inkulumo ayiphendukezela yithi abe namagama amnandi azoteketisa inkulumo yakhe. Yabona akwazi ukuxoxela into. Yabona kahle kahle ngingasho ukuthi uDumakahle ukulo muntu lo unamanga oyehuzo. Yabona into kanjeyana icatshwa ngabantu abakanjalo. Nothi ukuthi mhlawumbe ngithi unamanga. Yes. Kodwa umqondo wakhe wabantu abakanjalo ukuthi abantu abangamahuzo abanamanga. Yabona. Siyixoxela awusilalelise. Yabona? Ngidlala ezinye ngidlala ngesigince engase ngiyisho 100% sure ukuthi hayi le ngoma ngiyakwazi sengikwazile ukuthi okay ngikhonile ukuthi ngibe nayo iintro yayo so manje ngase ngikhona ukuyilandelisisa kahle ke yazi yaphelela yayingoma. Angithi phela ingoma ikanjalo ifike kuye ibe isiqala ukuthi hayi ingoma ithi wena ke sekufuneka uyichaze ke lapho sekufuneka la khona amaciko. Angithi lento efike uDumakahle awine ngayo uma ngokuba unokunaka umculo ukuthi uDumakahle ufika benayo phakathi komhlane nembeleko. Yes. Yangithola. But awulaleleke ukuthi phakathi komhlane nembeleko kukhonani. Uyayithola leyo nto le. Ingoma into kanjalo ebhaleka kanjalo. So iziningi ingoma ezase kanjalo. Ngibadlaleleke lezo ngoma ngesiginci bathi hey asibuyele. Yes. Uyabona? Ayihambe se-studio. Sabuyela se-studio. Ngafike ngenza u1 futhi. Leyo album le ngayikhipha 2021 ile ethi njengozahara. Yes. Yeah. Yazi le ngoma ethi njengozahara ingoma yango 2013. Ngangicula ngenye indlela but ngase ngiyibuka njengamanje ngathi okay ngoba sekuyimanje ithi ke ngiyenze ibe sesikhathini samanje. Uyabona? Ngayenza. Abayithandanga nabantu. Yahlanya. Bayithanda abantu bayijabulela. Uyabona baba nothando olukhulu kakhulu ngalendlela exakile abantu banda. Kwakhona abantu abathi samba nawo. Liyasho nebandla lelo ukuthi asisolo. Bathi asisolo ngesizolo thina la samba khona sizwe. Yeah. Uyabona? Lapho engaze ngathuka yabona lento iyathusa manje sethu umuntu mfowethu umculo wakho usungene wajula mina okusho ukuthi lo muntu lo usuke sekuthanda ngokweqiniso umculo wakho usuke sewuthanda ngokweqiniso ayikho iCD mhlawumbe oyikhipha noma akukho okudinga umculo wakho okuyomendlula ngaso sonke isikhathi usefuna ama-update ukuthi kwenzakalani leyo nto leyo kufuna siyibheke thina amaciko ukuthi ifune sibahlonipha abantu abanjalo ngoba yibona abantu asekuwe sebeyinikele ngakho konke okusemandleni ukuthi umculo wakho nayo yonke into yakho uzobe connect izokwazi ukuthi umculo wakho uyamphilisa ukwazi ukumelapha endaweni lapha asuke ehlukumezeke ngakhona ajabule makokuba ujabule uyangithola so kwakhona abantu abanjalo baba abaningi kakhulu. Yes. Nepage lami ngithema ngilibona ku Facebook imali khula liza ko 40,000 ngathi ya imina lo ngathi kusho ukuthi kukhulu lokho angithi 2020
2022. Yeah. No 22 yeah 2022 2022 ngabuyela futhi e-studio lapha ke yabona ukubuyela e-studio ke kulokho ngahlala phansi sithe masisuka eGoli lokhamba kuyimi uNjobo umfowethu ujikelele bese sizosebenza noNjobo last year last year 2022 bese sizobheka kuNjobo so kwimpukuzeko edlala live sazi uthe mayikhuluma ethi yazini kukhona lento ofuna ukuyibheke la emculweni wethu esiwenzayo njengamanje khetha into eyodwa ezofika ithola indawo kubantu uyangithola ake sithi nje mhlawumbe yayibona leli demo lele ngilikhuluma ukuthi Thuthani Mfokandlovu yayibona into ukuthi itholile indawo kubantu awu kakhulu yabona kakhulu so ngabheka ngathi mina okay mayetha ngikhethi okay ngase ngibheka kwayena engomeni zakhe ngabheka ngakhuluma kodwa manje ngizokubona uyangixhaphaza wena ufuna uphose wena yini wayenza le nto le ngase ngibheka ngathi okay ama ngibheka ingoma zakhe mina sengiqomile ngathi okay easy ingoma ecula nombani ngoba mina bengideep kakhulu kodwa yize noma benginazi ingoma lokho njani na amajuba eqablana okay so my kunjalo ngase ngibheka ngathi okay yena uyayenza le ngoma le ngibheka ingoma ningi okay njengamanje abantu sebethanda ingoma ezothesha ezoba isingalong kodwa ngaba nalokho ukuthi mina ngiyazazi ukuthi ngubani yebo angeke ngushintshe lokho ngizokufaka lokho just ukuthi ngikhona nami ukuhamba nebanga labantu ngingafuni ukuyibuyelisa emuva yabona ngicabanga leyo nto yakhe ngashintsha if uma ngabheka ama-album amaningi engiwenzile kunale ngoba Son of a Carpenter abantu bavele bayijabulela ngalendlela le ndlela futhi nami ngingazi ekuyiyona eze yangibeka la ngikhona namhlanje yabona ikhona lehlukile mfethu yabo ngithi sizongena vele ku Son of a Carpenter ihlukile ihluke kakhulu leyana ubucula sambona Mlabalaba uyashaya kodwa kule khona lapho kuhlukile ngisho konke into indlela emukelwe ngayo i-trend TikTok Facebook everywhere nami ngisengakucela sikhuluma so2 siyixoxela siyahleba phela bethu le ngoma ngicela uyiphusha kakhulu yonke indawo kwi-marketing uyazi lokho into engingasho ukuthi mina kukanjani kunento ekuthiwa isikhathi lokho kufanele siku-understand futhi and futhi kunenye into futhi ekufuneka siyazi thina amaciko yabona abantu bekhuluma nalokho bethi kukhona la kushoda ufuna uzukuthola mawuyiciko ufuna uzukuthola yabona umuntu mayikhuluma mawuyiciko ngaso sonke isikhathi uhlezi uqaphile uyangithola uhlezi ubheka ngayo yonke into eseceleni kwakho noma uhlezi nomuntu mayikhuluma unothisa igama lakhe mayiqala nje ikhuluma kukhona lapha elizokusiza khona uma uyiciko uyangithola noma ngingahlala nawe kanje kodwa mawukhuluma ngikubheka inkulumo yakho ukuthi iyapi kufuneke ngaso sonke isikhathi umqondo wami ngihlezi ngusabalalisa yabona khona lapho kushoda khona kukhona la kushoda khona athi omunye uyazi ingoma ethize yangena kubantu uyabona bayithanda abantu kanje okay bayithanda abantu isikhathi sayo sesaphela okusho ukuthi ake ngithatha into abantu abayithanda ngingathathi ingoma ethize uyabona ngithatha into abayithanda abantu ngiyithathe ngiphinde ngiyenze ngenye indlela uthini ke ngalaba lento yeshow yazi ngiyaqaphela enkulumeni yakho Mlabalaba engathi wehlisile kule album ayifusekwe nuba wena Facebook ngitshela ku Facebook yini ungayithatha lenkulumo ubuye ngempela ushone emuva ukuthi yini ngihlisile mayethu umuntu ngehlisile mhlawumbe umuntu uzosho vele mhlawumbe against khona umuntu uzosho vele ngoba ngiyamthanda Mlabalaba but angikho happy yes okay uyazi kunenye into mina engiba nayo lokho ake ngiqale nje la akungijabulisi mayethu umuntu ngehlisile ngivele ngibona ukuthi kunenhliziyo yomuntu esengiyephulile yes okuyilokho engihlezi ngisemqondweni uma ngihamba ngiye studio ngiyokwenza umsebenzi engingafuni ukuthi ngephule inhliziyo yomuntu impela yabona ngisuka ngiyokwenza lapho ukuthi ngaso sonke isikhathi nobani uzokwazi ukuthi athole ingoma yakhe ezomjabulisa ngithola
Angicabanga ukuthi engomeni ezu14 ayikho ingoma ezokwazi ukuthi ikujabulise kuzo zonke lezo ngoma lezo ngabe unephutha ngabe usunenkinga uyabona so manje ngiba naleyo nto leyo so umuntu kanjalo ngiye ngimtshele ngithi mina okay mfowethu ngixolise kulokho akusho ukuthi kulokho vele ngenze ngendlela mhlambe obungacabanga ukuthi ngingenza ngayo ubucabanga ukuthi ngizokujabulisa ngendlela obungazi ngayo okay ngoba sengike ngakwenza lokho okusho ukuthi ngisangena esikhisini ngisazonyuka ngisazodundubala ngifike lapha size siqondana namhlanje kwenzakalile akekho umuntu owahamba indlela yakhe iqonde ngaso sonke isikhathi siyajika ngoba suke sifuna impilo size siphinde siwele siphinde sishone phansi singene impilo njalo ngathi njengamanje mfowethu ngiyaxolisa lokho kodwa ngiyathembisa ukuthi ngokuzayo uzophinde futhi ujabule ngendlela ojabula ngayo nayi album itrenda ipromo angazi ukuthi ngayibiza ngepromo wakhipha iminute nje lapha awuvala uTikTok awuvala uFacebook awuvala yonke into e-social media yazi lokho mina benginakho lokho vele ukuthi njengamanje umsebenzi wami uzokhona ukuthi uthole imarketing right yabona but ngingenakho lokho ukuthi abantu bazojabulela abantu noma mhlawumbe bazojabula kakhulu noma into kanjalo nje ngangana lokho ukuthi mhlawumbe kuzokwenzeka nje lokho engijwayele ukwenza nje njengalesithi kanje ngoZahara nani and into yaphela ke emqondweni nyanyanya ukuthi into engiyenza ihlezi iba nomehluko omkhulu kunale kade ngiyenzile kwaphela ke emqondweni nyalo kwakhona ukuthi hayi izothola nje marketing angithi manje nginalokho ukuthi imarketing yami ngathi khona la ngishoda khona nani ngithola ukuthi mhlawumbe sengikhipha nabanye abantu abasebephezulu abasezingeni eliphezulu engingakhona ukuthi ngiphushe kakhulu umculo wami ngoba kusuke sekunakwe bona yabona so nginalokho emqondweni ukuthi okay njengamanje mina vele ngizokhona ukuthi ngikhiphe early nize noma babe khona kodwa sibalekile asikho baningi kangako sokhona ukuthi kunakele sithole yabo abakhona ukuthi abantu bafocus kithi wathiwe yani Mzuzu hayi mana ngingakafiki lapha kuMzuzu yabona ngithe mangikhipha le ngoma ethi bhala mabhalani ngangayifuni ngangayifuni umfene encane wathi sathi sise studio sesiqedile sasiyokwenza i-final mix hamba noSonakali uSonakali yena umuntu engijwayele ukusebenza naye vele ngithi mina kanondaba yabona la ngikhulumeni imiphi ingoma esizoyithatha la senze ngayo ipromo ngoba ngifuna ingoma eziwu2 bathi hayi asahambe soyilalela sayilalela wathi umfene wathi ngiyayithanda ngangithi mina le ngoma unomgaga isokala mina nomgaga yabona ngangithi ayisihloko sakho unomgaga Angicishe mangaphose mabe nganaka lapha epageni lami ngangibhalile ingoma ngokuhlukahlukana kwazo kodwa zagcina zishitshakalala zona ngokuhlala nabo sengibuka ukuthi le ngoma ilifanelele igama ngoba manje sengibuka isiqubulo sayo ukuthi nakho lapha efuna khona indawo uyabona uyazisho but mina sengithatha ngiyibeka ngani yana lapho engideep khona thina siyifunda yabona ngathi hey abathi awuthathele ngathi yela abantu bangibhedela laba ngikhuluma la ngisho inhliziyo asifuna ukuphikisa umbono ngoba bese xoxa into siyabonisana kodwa ngiyasho inhliziyo xayi bangibhedela laba ingoma lena hayi sahamba sayenza ipromo yayo ke sayiki yabona into yangimangazi ngathi ngikhiphile ngeminute angazi bangaka abantu abasebeyipostile ku WhatsApp wami cishe bangaphosisi abantu engichatha nabo lapha bebe 1400 yes kodwa ngo 30 minutes ama message engase nginawo ku WhatsApp nganginama message awu 2300 yes ngayibo and ngaleso sikhathi leso ngiyaposta sengigijimela ukuyoposta ku Facebook ngoba ipage lami ngiyalibona liyakhula yabona ngaleso sikhathi leso bengina ma followers awu 49 lapho 50 mangaphosisi angijabulele ukuthi na followers 50 njalo yabo mangigijima ukuyoposta
wavele ngawuhlephisa ku-Facebook ngawuvala awuvala umcimbi ngawuvala uyabona abantu baba abaningi kweza kancane kwathi 5 hours ngayibona sigijima ku-TikTok mina mangathi uyangena manje TikTok angiposti lutho ngiyibukela ukwenziwala kahle angithi nalento leyo ukuthi mina bafo angifuni ukwenza into engingayazi angifuni into ngiyi-understand aqala ukuthi kwenziwala angifuni ukugijima ngiyokwenza ngibona iningi lenza ngifuna ukubona kahle ukuthi kahle la kwenziwa ini inzuzo yakhona yini kahle abantu abayifuna la bafuna yini abayifunayo uyabona before nami senginalo ulwazi bese ngiyaqala ngithi hayi nami sengiyasebenza ke manje bapopola ku TikTok bonakele nakho ngiyamanga ngithi ngiyaqala nangu mabhala abantu manje sengapha sebethi bhala mabhala ngaqala ngathi ngiyayishintsha ke igama lale ngoma wena ngifene phela ngiyamtshela bangithuka kwathi bengitheni ngathi hayi sek vele ngithanda uwe leyo ngoma leyo yabona lokho ukutshelela leyo hayi sek vele bekuyingoma yakho leyo ingakho ngoba isiyenza kanje mina ingoma ngithanda lethe yani Mzuzu ngoba ngangiyifila ingoma ukuzinto makuthiwa uyayifila uyabona kodwa into efuna khona yangimangazayo ngafe ngayicula hayi yazi le ngoma ngakuphosisa ngayishintsha kabili studio uyani Mzuzu ave ngayirecorda noThuthani ngiyiculela nje ngenye indlela ngangisho ukuthi yani Mzuzu but maseke ngendlala ayingathi hayi sengihleli ngingedwa ngicabanga ngathi hey man awuthi le ngoma ke ngiyishintshe ngiyikhuphule ngiyibeke la akendi manje mina ngangifuna ukuba deep uyabona ngokuthi yani Mzuzu kodwa manje ngathi man nqaye yani Mzuzu le nto efana naleli item lika ngizwe lithi I can't yeah ngathi awuthi ngithathe lelo item leli ke ngilibeke ngapha uthi yani Mzuzu yes yabona ngoba phela uma uthi eyani Mzuzu usukukhola ukuthi hey we baba isikhathi manje isikhathi manje ngathi uthi ngithathe ngiyibeke lapha uyayibona kodwa le ngoma ethi bhala amabhalani wamlalela unjoko inomjoko le ngoma mangathi ayibanga nokuba deep kakhulu angithi ngoba ngisho ukuthi mina hayi ukuthi angisimuntu olalelayo every yonke into oyikhulumayo yes noma bakuthiwa mfowethu ngiyakubona uhlanya ugqoke into zakhe njengejana kodwa ngiyakwazi ukuthi akona konke ukuhlanya onako likhona igama elilodwa ukukhuluma ligilele uzohlala enhlizweni ilotho mfowethu ungayidlala namhlanje awuwini mhlawumbe ngizokuwina wadlala namhlanje uzowina okay sewinile ilotho nini namhlanje ngasiphi isikhathi namhlanje ngesikhathi sokuthi so even nanomuntu makuthiwa uyakhuluma makuthiwa uhlanya igama likhulumayo linye likhona igama elilodwa likhulumayo eliphilayo noma umazi ukuthi hey uyahlanya ngaso sonke isikhathi kodwa namhlanje likulodwa igama alikhulumile olilanga umfice ekhuluma kahle uyabona ukuthi wena bazomclaim uthi awuhlanje uthi ngikumlaleli ngeke uzumlaleli uyabona and even nanomuntu lulodwa usuku olushintsha impilo yomuntu uyazi thola ukuthi impilo yakade ibheda zonke izinsuku but namhlanje ukhonile ukushintsha impilo isingaqhubeka ke iyenze le nto le uqhubeka kokushintsha kwempilo but lulodwa usuku lokushintsha impilo ay son of a carpenter mfethu yeah so far ihamba kanjani kuma digitals mfowethu uqasheke ihamba kanjani ihamba kakhulu uyabona isiqale la yabona la kuma platform yes ihamba kakhulu kunomehluko omkhulu kunalama CD ebengakwakhipa uyabona hey mkhulu kakhulu uqale la kuma promo but mase ngifika lapha yebo abantu angithi abantu abangama fans wethu banalokho ukuthi okay lo muntu uzo shuthi lezi ingoma ingoma ayithembayo amapalani yani Mzuzu banalokho ukuthi hey lo muntu ukhipha ingoma ezithembayo ake silalele ukuthi i-album iphethini yes yabo kanti kwasho ukuthi hey nakhona kuyafana ngenze sure ukuthi ngifuna ukunijabulisa ngalendlela bayijabulela abantu ilokujana ihamba kakhulu yenza okukhulu kwima kumehluko ukuthi akusefani nalokho yes yeah ithengisa kakhulu le CD kunalama sibona nasemcimbini emkhulu mfethu manje yabona lokho umcimbi wami mangaphosisi umcimbi wami
wesibili omkhulu khona umcimbi engangaba kuwo lapha oyengwa nerecord eGoli wawumcimbi wokuqala namhlanje ke owesibili hayi so lokho kukhomba okukhulu and nakhona bafowethu kunabantu engeke ngize ngibakhohle futhi engiyobathanda uNkulunkulu umphefumulo wami uzawuhlukanise nenyama uyabona abafuthi labantu abathanda umculo labantu labana bafanele ukuthanda kunamagama ayikhulunywa umgqumeni lazi lawo magama ngangibabukela kude ngoba ngangise umuntu nami osesemncane kukhona lapha ayethi ekhuluma nabalandeli ethi nina nizithandwa zami zeqiniso nifanelwe ukuthandwa ngoba nikwazile ukungithatha ngingelutho iminyaka eminingi nginani ngikhombisile uthando kumina uyabona mangithi ngisengiyabheka njengamanje eminyakeni eminingi mina noma ingekho omningi kangako kodwa phezulu kwakho konke lokho engihambile since 2019 ngaze ngafika ku2023 kube nomehluko omkhulu lokho le city engifike ngaprove ngayo ukuthi kunabantu ababe nothando kimi leqiniso from the start saqala yabo balikhombisa uthando ngaze ngafika la engikhona njengamanje futhi leli bandla lendlela afika lawenza kakhulu umehluko bese kuzoba abantu abathanda umculo besides ukuthi mhlawumbe uthanda umculo kaMaskandi ngoba ile ngoma le mabhalane noma nje ingoma nje eziningi zihamba kakhulu ku TikTok ayithandwa abantu abangamabhinqa kuphela zithandwa abantu lapha siTikTok kanjalo ke angibaqwasi just nje kodwa sibanikeza izinga labo sibabiza ngokudlama ngoba phela basuke bephila kulo mhlaba lo nabo yabo nathi siphila emhlabeni wamabhinqa ngithi so lokho kwangikhandela isithombe esikhulu kwaba nalokho lamagama aqala buya ekhulunywa umgqumeli ukuthi awu le magama bengiwabukela kude ayenzakala kuye but namhlanje nakumina kuizi ukuthi ngikhuluma amagama afana nalawo ngiwatshela abantu ukuthi nani bantu nizithandwa zeqiniso kimi uyabona Shuthi nawe into oyisho ibhekeke emlonyeni omunye umuntu iyomsiza kakhulu ngoba uyabona phela uma ukhuluma kufuneka uma ukhuluma ube yidlapha besides ukuthi thina amaciko kufuneka ngaso sonke isikhathi angithi bazi ukuthi yebo mfowethu yebo no siphila nabantu but mangenza umcimbi nene sengizongibiza ngobhuti macike ukuthi yabona yebo bhuti ngenjalo lento le kodwa ke yazi ukuthi kahle kufuneka sinikezana izinga and futhi inhlonipho ke kuyayiveza ukuthi wena uphuma kuliphi ikhaya and uphila empilweni uyabona ukuphila kuyayiveza ukuthi wena umuntu kangakanani inhlonipho uphuma kuliphi ikhaya uyabazi nabantu uyakwazi ukuphila nabantu ngoba inhlonipho yomuntu isuka lapho nokwazi ukuphila nabantu uyabona ngoba ngeke ukwazi ukuphila nabantu ungazange uzihloniphe ekhaya ungazange futhi uzazi insizwa ukuthi iphila kanjani ungazange uzophumele kubantu uhlangane nabantu ongabazi ukhona ukuxoxa nabo ukhona ukunderstand abantu ukuthi okay mangifika la singabantu siphila impilo engafani bafethu lokho siyakwazi so kunabantu mfowethu othi uma ufika na the day one uthi umbone ukuthi lo muntu lo kahle ulimi lakhe lubi so lapho sokumuntu ofuneka uunderstand lo muntu okay unolimo olubi ake ngimunderstand ngimnikeze indawo yakhe not ukuthi ufune ngixabane naye ngithi lo ngobe nolimo olubi ufuneke ngilwe naye ngimkhiphe ngeke umshintshe lo muntu lo just wena ufuneka ukwazi ukuphila naye umenza understand ukuthi umfowethu leyo impilo okuyona akusiyo akuzama ukuthi siphile le mpilo mfethu kuthini ukubona amaciko amaningi awuthakasela umsebenzi wakho amanye amaciko kanye nabalandeli ngiyabona umkhaya wakho ngiyazi uyabona ke ngaphezulu komkhaya kuwe mhlawumbe umthetho njengomfweni umzukulu kahle umzukulu njalo umshana ningambizi ngomkhaya umshana kanti umshana impela uyasho na ukhiphile ngesikhathi kodwa lapho kutheku ibhizi siyazi kuba busy ngasiphi isikhathi la emculweni kodwa ukhiphe nakhona nje ukuthi bekurelaxele khona ojayi bakhona khona umlabalaba ogqizile obani abafethu baningi basebenzile washo wabeka umzukulu ukuthi hayi bafethu baculile ojayi baculo bani kodwa mina hayi
Mkhaya usho njalo uthi Mkhaya kahle malume nakahloniphi akahloniphi ngifuna ukubona ukuthi amasi uzowadlaphi kodwa phela umshana kancisho amasi yazi ya kodwa yabona mfowethu mangathi ngiyachaza lokho kungichaze ngokuthini kungichaza ukuthi bayangemukela yes yabona makuthiwa welcome to the fatherland nami ushuthi ngemukelekile ekhaya leyiginci basuke bamukela laba abantu ke naba basaqala ukuthola eswana nami ushuthi iyona ndlela abangemukele ngayo ekhaya leyiginci baningi kakhulu bafowethu abantu abancomile umsebenzi wami lokho bengikufisa ukuthi ngelinye ilanga kube khona abantu abawuzwa umsebenzi wami abangoza kwethi not ukuthi mhlambe nami anguza umsebenzi wabo siyawulalela siyawuncoma mihla namalanga kodwa ukuphumela obala bafowethu kubalekile not ukuthi kuyimpoqo kodwa phela ukuthi ufuna ukuphumela obala nani but nje ukukhombisa uthando ngento yomuntu noma ukukhombisa isasasa noma ukukhombisa ukuthi lento ayenzile iyancomeka inhle ukwazi ukusithatha thina amabhinqa wasibeka phezulu ngoba thina njengoza kwethu wakwazi ukuthi asithatha sibeke kwelinye izinto yebo ngoba phela mangathi uyabheka yebo bebe uncoma umculo wami yes kodwa ukuncoma kwabo ngokuhlaziya kwakho bebe ncoma ukuthi kahle thina emabhincini sinekhono elikhulu kakhulu besides ukuthi lo muntu uculile bancoma vele into ekwazi ukuthi iphakamisa thina abantu bangamabhinci ngokuhlaziya ngokukhula ngokomqondo yes ungakunaka ukuthi bancomile yes baningi abantu ababancomayo ukuthi yabona kodwa babancomela ini banesizathu yangithola so nakimi kunesizathu vele sokuthi ngiculile umculo wami bayawuthanda nabo bajabulisile and umculo wamaskandi ukwazile ukuthi nami nguthathe ngubeke kwelinye shuthi bayangamukela ukuthi indoda ngiqhubeke ngishayile shaya kakhulu iginqi ngishaya kakhulu angizozibhamba bu ngizozibhamba bu ngizoshaya ngisithathe ngisibeke phansi ngishaye isiginqi esikhulu ethi ngephe ngihamba kwangishayelanga lengoma kancane ethe yani umzuzu noma ubhala amabhalane ngeke amasikhoze koshaya yes phela kuyakhulu yabona sixoxa nje kamnandi ngoba manje siyakhululana kumnandi nani futhi ngipimbe kakhulu lapha izolo ingoma besiyivuma izolo mfowethu yazi sisuke eGoli sathi safika la ezamike lezi ngamba nazo kayipheli moya nami bengimemeza zawuthanda umculo zawuthanda ya vele iyona into vele ezithanda sathi safika la masifika la ayibesikhona bekuzwakala ngathi sibhongoloza manje ivoice angisenayo kangaka akhala komfeneke lapha okay angisenayo ivoice kangaka bakhona phela abazathi wabhimba ukuthi kanjalo bafethu ama voice aphela akukho kuseni namhlanje khathe yambili kodwa ukuthi ivoice iphela ivoice ayisho ayiqalele ukuthi kanjani mayisishile nje ishile kodwa ke sizoyizama sizoyizama ngazi noma mhlawumbe kukhona yini okunye okumbuzo okusashela hayi mfethu ngibuza ukuthi mina mhlawumbe manje no 50k yeah uFacebook yeah akhula abantu abakuthandayo siyambona nomlabalaba naye esenezakhe egqokulime usenezakhe egqokugreen wathi umkhala wakhe na okay yabona lokho kuzokwenzeka kungekudala ngicabanga ukuthi njengamanje izona ndlela kufuneka ngibe busy nazo yes lokho ngabe kudala ngakwenza uyangibona uyangithola kodwa bengifuna ukunderstanda kuqala okay njengamanje senginabo i-background yami iqinile senginabo abantu engingazi kahle ukuthi mangathi bafuthu ngenza ukuthi bese bethi okay kulethe yeah hayi indlanzana labantu ngikhuluma ngabantu uyangithola senginabo abantu the time sengikwenza njengamanje sengiyazi ukuthi vele bazokuthatha bakubekele lisi ungafuni uhlanganisa nabantu bengafuni ngoba manje bengafuni lokhu ngimile manje sengilokhu ngiyaphatha ngapha na ngiphathe ngendlela engiyibonayo ukuthi lena nginabantu engingazi kahle ukuthi madoda nakho sengiyazi ukuthi kunabantu abazomelana naleyo nto angifuni ukuthi ngihlanganise mina ngithi ngisawukwenza ikipa ngapha ngisawushaya iginqi ngapha ngisawukwenza ini ngifuna ukuhlukanisa nje ngiyihlukanise mina ngithi hayi mina ngiphumile lapha ke nenze lokho into ezothandwa ngabantu kuphelele lapha
njengoba sixoxa mfethu umlabalaba unohambo olude kakhulu emculweni. Yeah. Chaza ukuthi namaciko osusebenze nawo maningi kakhulu. Yeah. Osabakhumbula mfethu hoba ngiyazi mhlawumbe umuntu uyashaya iginqi la uyabheka kwabanye bakufeatureisha ngenze ukuthi umuntu uyamkhohlwa but mawuthi osabakhumbulayo obanje emculweni. Engisabakhumbulayo mfowethu baningi kakhulu abantu engisebenze nabo ake ngisho nje kanjalo ukuthi baningi kakhulu abantu engisebenze nabo ngokomculo. Yes. Yeah. Ngoba mangabala omzukulu bona abantu engasebenza nabo ngizobala uDlubheke wena umuntu engasebenza nabo ngizobala uFalabo noma uFalabo kodwa ke umsebenzi wakhe bese ngukha phezulu. Ngizobala uNjoko yena umuntu engasebenza naye ngibala abantu mhlambe okuyibona abantu abazosheshe bafike kubantu nothi ukuthi mhlambe laba abanye abafowethu angikhona ukuba promote lo akusikhona lokho ukuthi ngifuna into ezosheshe ivele ifike emehlweni abantu lokho quality. Yeah. Quality sebenza no quality quality ke sekumsebenza asawuqala naye phansi bese kuzoba uNjoko no Navigate. No Navigate. No Navigate. Ibona abantu ngicabanga ukuthi abantu babazi kakhulu labo okuzosheshe kuvele ukuthi usebenze nebandla. Sengisebenze kakhulu mfowethu ngoba kumnandi ukuphila nabantu. Yes. Yabona nokwazi ukuxoxa nje nabantu ungabi lo muntu ofuna ukuba nomngcele ngoba umngcele uyakulimaza kukhona lapho ngeke ukwazi ukuhamba ufike khona noma ngabe ukuthuba ufisa ukufika endaweni ukuthi kufuneke wendlule la kodwa angeke usakwazi ukwendlula ngapha sekufuneka ujike ngapha and uma ujika ngapha ngeke ukwazi ukufika lapha. Yebo zipheza kaceza iphuma nini ifeatureshana nini kanti singayiboni ezakaceza ay ngeke ngisho nje lapho ukuthi mhlambe besingakahleli for lokho ngokuthini kunale background ebesayifuna ukuthi ayikiqini be tight. Yeah. Engicabanga ukuthi njengamanje kukhona osekuzwakele ukuthi kukhona into ekhona kwaceza abaningi sebeyazi abantu yabo sekunga easy ukuthi mhlawumbe sesingaqala senze into enjani efana naleyo but ngalesa sikhathi leso bekusesenzima ngoba abantu bebezobuza ukuthi ubani lo ubani lo umculo uvela ucwile. Yabona kwanathi vele into ebesizoyilokujana bizocila ngoba ibingeke ipromoteke kahle ngoba ayinaso isisindo nokuthi ade sine partners la. Yeah. Ithi partners besibuza ngogatshe usenza nini nogatsheni masitshela ukuthi no ugatsheni nanki ngasenza noma yini naye but mhlawumbe ngenze nawe into efanayo. Yeah. Kufanele kube nengoma ezohambisana ukuthi mangifaka umzukulu noma umzukulu mayithi uzofaka umlabalaba izongena kubantu hayi mhlawumbe obokumshana nakho sizomfaka engomeni umfaka engomeni and yazini uma ungathi uyabheka mina futhi ngizokubeka ngolwami iside. Yabona engomeni makukuba mhlawumbe ufeatureisha umuntu yabona umuntu uma umlanda engomeni the time ingoma uyicula sesewedwa ake sithi mhlawumbe ngikhuluma ngolokhujana ngicula ingoma bese ngiyihumulisisa mhlawumbe ngiyumuza njengomzukulu obviously lapho ngiyasicabanga isikhala sakhe ukuthi nasi isikhala sakhe yabona umuntu uma engangena kule ngoma le engafika enze lento lengiyifunayo ngoba the time ucula ingoma ngithi manje uyacabanga ukuthi okay mina ingoma sengicule ngayiqeda uyumuze ayigcina umtholo umuntu yazi lo Dumakahle umolozela kamnandi lana mayiseshale izinto zakhe lele matema akhe lawo esesho kanje mayingangena lapha ngafika ngene kamnandi enza into engiyifunayo ngokuqala lokho yes ngisavumelana naye lento isho ukuthi sengizama ukukwengeza enkulumeni yakhe ngoba ngeke akhuluma qede bese ngibuya la ngokwami ulwazi yabona ku featuring kwesinye isikhathi thina umuntu siye simfeatureishe ngoba sesiza ukuthi okay mina ingoma ngeside lami sengiyicule ngayiqeda ukuzwe ethi umuntu mina ngeke welami iside ingoma sengiyicule ngayiqeda kodwa lesi style lesibe ngifisa ubani azongedela amagama adlale nge-style sakhe thola ukuthi wathanda i-style sakhe sengoma ethize ukuthi amayizongidlalela ngalawo magama noma ngaleyo melody ayicula ngalo lesikhathi kule ngoma le
yafaka amagama kuzoba ingoma emnandi ephelele. Angithi uyabona ukuthi wena ucule waphelela wathi sembathe uyayizama ukuyifaka enye into phakathi engomeni ingoma lutho ngikho lapho mina usiyaqala manje uyabona hayi ubona ungangimolozela kamnandi lapha engathanda into yakhe thize uyaqala kuyamthatha ke usiyamsecturisha ayishaphe mfethu yabona umuntu ofikayo nawe la phansi nguzwe kakhulu engomeni zakho ngesingawe baningi abaculi sikhuluma ngomfaka umali umlabalaba hayi labo uthi mhlawumbe ongeke ubasho cha hayi ukuthi bayabheda obazwa kahle uthi cha yabona lensizwa mfethu ubani nobani epenini mina ngiyabezwa ubani kuba bazwayo ukuthi hayi mhlawumbe ayikho umuntu ongaphatha ingoma iyabhalwa hayi iyabhala angithi ngifuna ukubuya lapho ukuthi no abonke abantu bayayibhala ingoma ukuthi kuhluka la ekuthenini ukuthi kuna lamagama amancane afika athi nansi inkomishi uyangithola athi nansi inkomishi kodwa ungayibizi ngenkomishi ube negama eliteketisa inkomishi uyangithola mangithi mina khumbi abantu abami ukufika emhlabeni ngikhuluma ngabantu besimame but nginegama engibateketise ngalo ibona abantu vela basilethela abantu emhlabeni kodwa sengibabize ngamakhumbi uyayibona imawethu ezitengisi ithola abantu kodwa ithi hamba uyibeke ekhaya uyayithola so manje yehluka lapho ke leyo nto leyo sibaningi ke sikwazi ukubeka lawo magama lawo engingabala umuntu abamjwayele kakhulu futhi ahlonishwela leyo nto leyo uyena uDumakahle ukwazi ukuthatha inkulumo ayiphendukezela yithi abe namagama amnandi azoteketisa inkulumo yakhe yabona akwazi ukuxoxela into yabona kahle kahle ngingasho ukuthi uDumakahle ukulomuntu lo unamanga oyehuzu yabona into kanjeyana icatshwa ngabantu abakanjalo nothi ukuthi mhlawumbe ngithi unamanga kodwa umqondo wakhe wabantu abakanjalo ukuthi abantu abangamahuzo abanamanga yabona kukhona oyathi umuntu wenza into athi wayithengile leyo mali leyo yabona lo muntu lona usekuthatha umqondo wakhe ukususa awufuna ukubangaza nokukudumaza kodwa manje ufuna ukususa leyo umqondo wakhe ukuthi hey yabona le nto yakhe ayikho ke so uyena umuntu kahle kahle ngingasho ukuthi ubest kakhulu ezintweni ezifana nalezi angisho ukuthi abanye abekho kangako but ngokubuka thina amagenge asemancane nabantu abadala ngisho ukuthi uyena umuntu ngoba enye indoda esihlonipha kakhulu ubheka umuzi uyabona abantu asasibahlonipha kakhulu lapho sibuye size kubo lokhunjana ofalapha ngiyangithola sibuye size lapha komkhathazi Nkobongela Nkobongela yazi ukuthi abanye abantu babuye benganaki nanokuthi mhlambe kuthola ukuthi iqonda izinto eziqondana kabi wena le ndoda abantu bafuna bayinaka amagama akhuluma le ndoda bangayilalela ingoma bethi bayaphuthuma bafuna into ezoculwa yibo ngoba manje sabageza ngesidalo abake bayinambithise kahle inkulumo yakhe lo uyabona khona ingoma yakhe mina engageza izandla ngathi ingoma yakhe ethi Madlutshana le ngoma le yangijulela kakhulu yazi wangathi yena mhlambe ukhuluma ngento ethiza ngithi la emculweni siyafikisana yabona insizwe siyafikisana but uyazi wakhuluma ngomadlutshana bathi hayi ugadlile yabona into le yebo wena ugadlile kodwa manje wathi ubheka umqondo wayo le ngoma leyana ujule kakhulu ngingeyona yodwa yokuqala ziningi kakhulu uyabona so uyibona abantu mhlambe ngingasho ukuthi kwesinye isikhathi nginokubuka bese ngibuya ngizobheka futhi kubantu laba engazi ukuthi lo ubest kakhulu makuthiwa hey ndoda sizoshaya ilokujana into ezofika kubantu manje sikhuluma ngonkosi yamagcoka umuntu afika athula nje abheka aqalaza athi hayi hey ngiyabona lapha nayi nakho ithinto yakho ozothanda uyabona sekuphelile abantu uyabona lo muntu into enjani uyabona vele ukuthi uthanda wenzakala uyabona so ibona abantu abakanjalo baningi ngabala bona lokujana onkosi yamagcoka amasicebi ngibale lokhunjana onjoko ngibalo Mzukulu baningi ningalokujani ningangiplay ngithatha bakhona basalayo ukuthi ngifuna ukuthula ngalokho lento nginivezele ngoba manje kunento ebuye isishaya thina asifuna ukunderstand
understand into ethize siyithathela phezulu okunake amabhinqa la kithi akhona nga funa ukunderstand ngeke ngahleka lapha epostini yami ngifike ngiyaposta lapha ngithi ngizobhala ingoma ngicela ningacomment hayi bavele ba-comment ingoma ngithi mina hayibo ngingacomment angithi yabona ngikhuluma ngento efana naleyo kukhona abantu abanganaki thothi inkulumo yakhona uvele wayifunda wayiphuthuma wathi okay uthi asilike ingoma elokujana wayena wathi hayi athi ngiyibhala kanti angishongo ukuthi ngiyibhala ngithe mina ngizoyibhala mina bona bese uyalike uyithandile uyabona so igejana kanjalo naku i-CD yomuntu bafowethu asiye studio sithi siye studio siyocula nje lokho kufanele uqaphele wonke umculi uzobona ngathi akanakeki beside ukuthi koqhawe lami nani ingoma iyazifikela kumuntu oqala kufanele ukwazi and 2 isifika kanjani kumuntu ifuna ukuthi umnaka umlalela ake ngibuza nginakubeza abantu bethi hayi ubani akadumile ubani kanjani ufuneka enza alokujana shayi ihit ukuze aduma aphusheke ngibuza ngithi mina uzophusheka kanjani umuntu engaphushwa yazi yaphusheka into engaphushwa kanjani nansi iglass ngayibeka njengamanje ngeke ziphusheke manje ngifuna ukuthi ayiphushi kodwa mangayiphusha kanje nansi yaphusheka ngiyabo so nalapha ukuze umuntu aduma belapha phezulu ufuneke nina nimphushe uzophusheka aye lapha nifuna ukuthi nina aye khona qiniso naye iglass ngifuna ukuthi iye lapha ngizoyiphusha manje izoya lapha efuna ukuya so nabantu akubeka njalo abantu yilapho ke ngisho ukuthi mina abantu bengajaha ukuthi bafike kufuneka bona balalele bafike bafune ingoma yebo bengayifuna bazoyithola but ingoma ezofisha ifike kubo but abeke balalela ingoma bayiqale nje ingoma phansi bayi-understand ukuthi umuntu lo kahle kahle uqola ukuthini la angithi singamaciko sizoyiphendukezela thina inkulumo sithi uyangithola ukhona abantu abakwazi ukuphendukela ezinye inkulumo ibhekele kanti ukhuluma ngento ethize usiyaqala lo muntu ukukhombisa ukuthi mawumuntu ziningi kabi izinto ongakhona ukuyihlaziya uyi-understand ngenye indlela namhlanje ngcono ngihleli nomuntu obuye bawuchofa ngala ngemuva iqiniso ukuthi kuyenzeka ukuthi omunye nithi ukwehlisa kancane omunye mase niya all out lokho mfowethu angifuni ukuqamba amanga ngingathini nje mhlawumbe studio lezi eseyiziphezulu akwenzeki lokho akwenzeki sobostala lezi ephansi angithi manje makuzofika abantu abathize nani nanokuthi ke phela vele ulwazi asikakabi nalo thina abantu beyidudo lezi elokujana kangaka sithanda ukushintsha too much so manje lapha e-studio lezi ezinkulu eziphezulu vele kusetha abantu vele aba professionally abango best sound engineering so isound yakho ihlezi clean and futhi bana ama equipment are right so yabona la itude enkulu ngiyakuphikisa lokho mayethi umuntu ngibashwe ngaphondo no ngiyakuphikisa lokho alukho uphondo e-studio bafowethu ngiyeza mabekhala ngendaba zama-CD nani mina ke ngoba yabona mina ngithi ngu-sound engineer yes nginokubuka yonke into engingabacushisa yona abaculi mfowethu yabona mawuzofaka iginqe studio usazoqala iginqe studio angithi yenza sure ukuthi isiginqe sakho ufuna sibe yilento le ofuna sibe yiyo i-bass guitar yakho wokwenza sure ukuthi ufuna ibe yilento le okufuneka ibe yiyona i-kick yengoma makube ingoma ufuna isheshe ungacabanga ukuthi mase irecorda njengamanje isheshe ucabanga ukuthi wena le izofuna izoba slowly angikhuluma ngo-transpose ingoma yabo lezi ngoma ezayidlala kudala no angikhuluma leyo nto leyo ngikhuluma ngengoma mthothi mhlawumbe ine-speed ishesha kancane ufuna wena mhlawumbe yeshise noma mhlawumbe ingoma yakho ihamba kanje noma ufuna ukuthi wena ihambe kanje ucabanga ukuthi leyo nto leyo izokwenziwa ngale no yenza sure ukuthi finally uyiqeda la usazo create lento ozokwazi ukuthi ufake iphimbo kuyo abafundisa mfakhuma fundisa ngoba manje inkinga yakho na sinokuthola inhlamba thina uyangithola abantu abangafana no engine uzwe kuthiwa uthuthana ubani ngophondo ubani ngophondo uyibuza ukuthi kanjani ngoba ngisho ukuthi namanje ngiyanitshela ambani niyo understand leyo nto okuqala maniqala nje ne studio okuqala manifika e studio nenze sure ukuthi
yize noma sekufikile ngoba phela ngithi baningi abantu abasebenza e-studio kuyenzeka thothi sekutwiste nje something i-bass guitar mhlawumbe khona lapha esithwiste khona or isibumbene or ine triple ending nani wenze kahle umtshele umnikeze lo muntu lesikhathi mfowethu awuthinte ngendlela nawe oyazi ngayo angithi u-sound engineer nobani une sound yakhe ngoba neituto uzazi nje zingaka ayifani ama sound akhona so kanjalo mawufika lapha kuThuthana ufika umtshele ukuthi hey Thuthana awuyibalancise nje nawe ngendlela oyazi ngayo before niqale yabona ungavele nje ufice istudio lapha sekwanjeni usiyongena ngalo uxhuma isiginci ayikhale no akahambi kanjalo thintana lapho nalapho umtshela isicelo awuthintelana nala yes yeah mfethu cabanga ukuthi wonke umuntu namhlanje Mlabalaba uphume emazi kangcono futhi uyabona akukho esikushiyayo makuba kukhona esikushiyayo okuzoqala namhlanje thiwa kusasa uMlabalaba uMlabalaba ufika waqonya into enhle endaweni yokuthi wafika umculo othize wafika wayithatha ngizoqala ukwazi ke lokho kusuka la kusasa not namhlanje kodwa uMlabalaba ngathi uyayithanda idelele ne hayi lo inbox kanjani mfethu yazi phela ukhuphuka nepage yakho angisho okay uyokwazi yabona kungebona bodwa ke ngiqala nje ngikhuluma ngabantu abathandayo umculo wami ngoba angikaze ngizevele ngize ngikhulume ngabo mhlambe umayelana nezinto ezifana nalezo benyukile kuma followers kimi baba nothando futhi la ku inbox yabona ku WhatsApp baze bethe abanye ngiyabaziba bethe abanye ngiyayitshela no akusikhona lokho akusimina ngedwa kodwa futhi lokho kodwa sengizobekela ama side yeah asibaningi oza ukuthi okunokwenzekela into efana le but mina ngelami side senibaningi kakhulu ngalendlela engeke ngisakwazi ukunicontrola nonke engeke ngisakhona ukunikeza isikhathi nonke uyabona so le nto sekuyangiphoqa njengamanje ukuthi nalowo angixolele angalwi nami athi ngiyayitshela nani akusikhona ukuyitshela kodwa isikhathi engisuke senginaso ngoleso sikhathi suke sesincane kakhulu ngoba nisuke nifuna ukuthize kithi angithi kodwa ngelinye ilanga nawe uyohlangana nami mhlawumbe ukubuze lokho noma ukuthole lokho osukudinga noma uncome mawufuna ukuncoma ngaleso sikhathi leso uyabona yeah ilapho nje sebebaningi kakhulu abantu sekuna leyo limit lesikhathi sokuthi bakhona isikhathi sokuthola ukuthi baphenduleke abanye baphenduleke ngeviki elizayo or abanye ngize baphendule after 3 months bangamangali bangaduma esikhuluma ngase ngemshiye ngaphandle nondaba Sonakali okay yeah le ndoda leyana ngingasho ukuthi yize noma singena umlando omningi naye kodwa izinto asezenzile kimi ngingaxoxa ngazo shonila ngizokha nje phezulu ngoba ukuqala kwami ukwazana naye sazane 2018 kunomunye umfo engangisebenzisana naye laphana yazuma ungayihleka lento mangathi sizokwenza isidika-Mzukulu 2017 kunomunye umfo uMandlakazi wasemsinga owangakubo Sonakali so wangena ulokhujana uMandlakazi kwangena uMzukulu warecorda waqeda uthe makuphuma uMzukulu kwangena yena uMandlakazi babe sasindawonye e-studio nje kanje la ngangirecordela khona yabona so bavele ubabe ngakabikho lelizinga leli noMzukulu so baphuma kanye sajwayelana ke noMandlakazi uyangithola so masijwayelana naye lokho njana uMandlakazi 2018 silokhu sifonelana nje kokumnandi kunjalo kuthe lapho saqala ukwazana noNondaba ngamrecorda i-album uMandlakazi mangimrecorda i-album uMandlakazi wasuka wathi ufuna ukuxhumana noDiver noSonakali bese sendawonye ke ngokumculo kwakhe kakhulu so uthe mayihamba eyalapha koSonakali sasikhona sayiphumula lapha iphumula ngemuva siya koSonakali bendawonye nolokhuzana noJiver into engayithanda koSonakali kokuqala uyakwazi ukuzwa unodlebe and futhi kuneso kakhulu uyabona wasathi sifika samnikeza iCD wayilalela bancoma bathe madoda into eniyenza yinhle
ibona abantu abakwazi ukuthi bamnikeze uMandlakazi bamnikeze iway forward ndoda uqhubeke yabona so ngambona lapho ke ngaqala ngamazi lapho kodwa ngangakamazi lokho ukuthi kanjani ngimazi nje ukuthi hey le ndoda ngiyawazi amagalelo ayo phambilini kodwa namanje iseza kithi thina abafana abancane kusho ukuthi kusaqhubeka saze sazana 2019 I record i-album yami nami kweza ke lapha kwaze kwagcina khona sesihlangana ngoba wayenokufika ke lapha kwimendlini isirecorda na ingoma sicule siculela nje yabona ngoba uNondaba umuntu othanda umculo kahle kahle uthanda ngoba ithanda yena kukhona into esake sayiqoqa nje siyihlekela wathi yabona mina umfazi ngiyamshiya ngisho nasebusuku ngo1 and nami ke lokho ngiyakwenza angeke yabona makukhulunywa ngomculo futhi leyanto leyani mnandi ijule futhi kakhulu yabona mawungayithanda nawe uzokuthanda ngikhuluma ngabantu ngaye kuNondaba so la kimi size sahlangana iCD sengiyenzile ngoba phela mina le CD yokuqala ngangithi mina ngizobhala uSibukhu mara wathi ngani wena nje ungumlabalaba wena ngalishintsha lelo gama lelo ngathi upastor Khumalo uSibukhu mara okay ayikulungile pastor ngelakhisa yini alright so uyabona semaqala bo 2019 ngabona ukuthi kunayo ezinye izinto ayibonayo and nanezinye izinto akubonisa nje ngazo hey zijulile kakhulu ngokuthi nayo usemdala kule ndima nanokuthi ke umuntu omdala vele yabona so until kuze kube manje le ndoda asiwenza umsebenzi ngoba siyasebenzisana yimi uMandlakazi kuzoba uyena Sonakali abantu engisebenzisana nabo makuthiwa siyokwenza umsebenzi asiphumi angithi mina ngine studio siqala sifike siyoshaya insimbi iqala endlini sishaya siqede bese sithi cula ke lokho kukhona acula qede simbonise lapha lokushaya sithi hayi la ake silungise kanje silungise ingoma nga1 sesiqede uyokuxoxela nawe uthana ukuthi sake samhlupha nestudio makuthiwa siyo recorder thina nje so bathi hayi asibathathu kuzoba indlondlo nojikelele Khumalo so bawu4 ukuthi sake samhlupha yini masifikile estudio thina estudio makuthiwa solid 1 hour futhi nenze umsebenzi ubalula kakhulu and yona leta ayisiphathi kahle mfowethu ufike lapho uzoqala ba bafethu hey ivoice yami ingathi ayikho right le ngoma manje ngathi angizwa ka right manje ngikhona ngisacabanga akukhona la awuzelanga ukuzopractice the time sikunikeza i-rhythm yakho sikunikeza insimbi zakho ukuthi hamba upractice so sikunikezela isikhathi sona leso ukuthi hamba wenza konke okudingayo so masifika lapha na kuNondaba uyena umuntu oba negalelo elikhulu okwazi ukubona ukuthi hayi inkulumo yakho akuyiqoshamisa uyithi athi awuthi siyabonisana kanjalo ke nasemsebenzini wakhe siyibuka ngoba wena ngeke ulibone iphutha lakhe ngithi kodwa makukhona umuntu oseceleni kwakho athi le ngoma yakhe imnandi la kodwa lamagama lawa awahloniphise kanje noma awufake into ethize yabona nje nami le ngoma ngahlala phansi le ngoma ethi yani mzi ngahlala phansi ngayibheka ngathi mina yona sengiyiculile kodwa manje ayinginiki lento yabona ngathi hayi ngizoyidelete ngizoyibuyela yabona ngayibuyela ngithemba ngiyibuyela kwaze kwafika namatemu la ngakhumbula ukuthi konke lemzuzu lene ngiyifakayo impela ngithi ayikhali ngani nje nekhehla lelathi zaqhasha imbozi lalisho khona ukuthi uqhasha kwembombozi ngempela kusuka konakele uyabona ngathi mina ngiyakhumbula amagama ayisho ikhehla lenyoni ngathi mina hayi yaqinisile nami impela hayi isikonakele manje uyabona ngathi ay uthutha vele lento ay ngeke futhi uyabona kanjalo ukudlala nje and into yangihlekisa kakhulu ngaze ngabona nami ukuthi futhi lento kahle abantu bazoyithanda bazoyithakasela sesimixa ke lapha e-studio kumixa no Even sengamthe Even ake sizame ukuthi silungise la sifake la ama delay ama echo nani Litime eqala ilalela wahleka waze kwabhlungisa isu elalela leyo nto leyo ayithandi into ubona yabona uthanda leyo nto ayithandi yabona mase didele kwangathi umuntu vele bengihlelile ukuthi ngifuna ukumhlekisa kodwa phela kumnandi lokho ngabona ukuthi mayijabulisa abantu futhi abantu abamhlophe
kuyasijabulisa lokho sikukhomba khona ukuthi into izoba nesasasa kubantu and abantu bawujabulele kakhulu lo msebenzi ngingakawenzi ngiseza nje nabo bekhombisa uthando nabantu engijwayele bengihamba nabo abafana nabo Sonakali yeah so nje uSonakali umuntu nje mfowethu obest kakhulu angisho ukuthi mhlawumbe abanye bengambizi le ndoda isebenza nawo wonke umuntu ngoba umuntu ohleze noma oyi-one ngaso sonke isikhathi Simiso kwaKhumalo eyakwena wakithi mfowethu ngingasho ukuthi mhlawumbe ngokwesibongo yes ngokwesibongo wakithi kwaKhumalo and nanendawo basuke esigodini sangakithi kwaCeza basebeya ke Olundi eqolo yena sebenza phambili siyasebenza kakhulu futhi since mangaphosisi 2017 besisebenze lapho siqala ukusebenza lapho yize noma aqa yimi nginamanga yazo ngicela isiqaba yazini kahle uSimiso yabona ngesikhathi ngisolundi lapho ko 2011 oh uya lapha sahlangana lapho the time sihlangana lapho sibizana ngoKhumalo ngoba nayo benokusebenza edlala ibass guitar kulesi studio engangidlala kusisigini sazana lapho sadukelana iminyaka uyangithola sadukelana iminyaka kwaze kwafika 2017 since 2012 not 2012 2011 sadukelana lapho kwaze kwafika 2017 nenhlahla futhi leyo utholana ngimthola kanjani sengimthola ngojikelele ujikelele wakithi bengamazi uSimiso uyangithola mina bengimazi uSimiso baze bahlangana wathi kunomunye umfo wathi uSimiso waKhumalo kanje kade yo record text studio kanje Simiso phela ngitshe ukuthi mhlawumbe nababaningi oSimiso ngoba vele baningi mase ngifike la ngithi mina yamazi umuntu okhula la uyabona into le athi uyama ngithi ngiyamazi uSimiso kanje athi awuye impela saphindeke sahlangana ke lapha until ke kuze kube manje ngibone ebhaleni post lapha la umagama lawo mfowethu ukuthi wesinye isikhathi sibehluphe thina amadoda ngoba ungachaza nje ukuba indoda kahle amadoda awaxabana yes awaxabana amadoda akusuke kuphambene imbono mawungaba kuthiwa mhlambe uyinsizwa waqhatha noma mhlambe uyinsizwa ukhona lapho sudlule khona ngomtsizwa bakho umtsizwa ubuveza kanjalo ukuthi insizwa awuxabani nesizwe nisuke niphikisana thina ngithi zahloniphana insizwa ukuhloniphana kwakhona lokho ngithi ingoba nisuke ningafuni ukuthi nize niphambane ngokwembono yes ngoba phela omani ke naphambana ngembono uma kuthiwa ke impi yensizi iphelele phi isuke isiphelele esibhakeleni noma isuke isiphelele lapho kuthiwa senikhipha ke senilwa njengani ningabafazi ilapho nisuke senihlulekile ke ukukhuluma noma nokubonisana ngenkulumo nazi inkulumo ukuxabana kwenu kwaze ukungaboni khona ngenkulumo kwaze kwafika esigabeni lese kusuke fika so ngisho ukuthi umfowethu wathatha ngokuxabana na yize noma mhlawumbe kukhona okuzinkinga ngoba phela akekho umuntu ongabi nenkinga noma mhlawumbe sikhona sonke siba nenkinga kodwa manje leyo nkinga leyo kuize ukuthi mhlawumbe nihlalele phansi nikhulume niphikisane ke ngembono lapho niphikisana khona so nje kukwaba khona lokho ngeke ngize ngisho ukuthi mhlawumbe njengamanje yonke into eseyiright kodwa nje inkulumo lapha ayibheke khona ngalesa sikhathi kwakuhluthwa kwenhliziyo yakhe naye wakwaveza futhi kimi wakhuluma kimi lokho cha mfowethu la ngithathe ngenhliziyo akusikho lokho abantu yize noma abantu sebekuthathe ngokuthi wena umuntu kanjalo ngathi mina kulungile kodwa ngoba lokho sukuthathe wakubeka kubande nabantu into uma kwayikhuluma ke iyahlala kubantu uyabona so inkulumo yethu yagcina iphelele lapho thina sesikwazi umuntu onomona and futhi ngeke usakushintsha lokho ngoba manje wena usuyangazi yize noma kodwa ungakazi ingaphakathi kumina nokunye okuningi uyabona yebo ke iphutha lelo liba khona kumuntu kodwa nje hayi mayidlulile nje kanjalo amadoda yaphela ayikho ukuthi amadoda ayiphela iyaphela okhumalo iyaphela fethu awakho ukugcina umbulo Perfect TV namhlanje cha awami ukugcina wamfowethu alikho igama elihlula ukubonga ngizoqala nje ngibonge kuwe einsukwini nje eziningi sizama ukuxhumana singaxhumani nakodlule egoli nakodlule segoli
oyibeke eduze bese ngizama ukuyifihla lapha kuyimali ke ngizama ukuthi abantu hawu ngoqothela phela kubantu awubakithi baze bakushaya ngoba sengikuphethe nezinabo sebengixolele ya sebengixolele ngizoqala nje ngibonge kuwe mfowethu isikhathi sakho nje ekusuka nje saqala ufuna nokuba nami unxenxa nabantu ukuthi uzoba nami lokho kukhombisa okukhulu kimi kukhombise nokuthakasela umculo wami nokuthatha ngoba phela yabona nje ngoba ngilana engicabanga ukuthi umculo wami usuzoba kwelinye izinga futhi yes uyabona uzokhula kakhulu lokho nawe ngoba uyakufisa ukuthi ngelinye ilanga nami umculo wami ugcine ufikile kwelinye izinga yes angithi mina sengizoba induna abalandeli mina leso sikhundla leso ngiyasithatha yimi induna induna ke angithi seziyahlukana nazo angithi ziyahlukana neinduna kodwa ke induna zamanje seziyahola ngizoba uqondana mina hayi wena usho ngomduna lo futhi mina ukhuluma ngendlela zasemakhaya phela seziyahola bekuthi mhlawumbe usufuna leyo mali bese try kweholo kodwa ke indaba engelinye ilanga ama 350 ne hayi okay no mfowethu ngizoqala nje ngibonge kuwe kakhulu ngengidlala nje ngikhathula inkulumo yami ngizoqala ke ngibonge kuwe kakhulu mfowethu isikhathi sakho nakubafowethu osebenza nabo ngibonge kakhulu sesiza sadibana yonke into ngicabanga ukuthi umsebenzi siyawuphetha uhamba kahle ngiphinde ngibonge futhi kubalandeli bomculo kungabe bona bodwa abalandeli umculo wamaskani ngoba masikula yilowo nalowo naye athanda ingoma agcine sewumuntu othanda umculo kathize ngabani so ngizobonga kakhulu ngiphinde ngibonge futhi nabafowethu engisebenzisana nabo nengisebenzile nabo nengisazosebenza nabo futhi sisazokwamukelana ngenhliziyo ezinhle bafowethu ngiyabonga kakhulu isupport eniyenzile kimi namhlanje inkulu kakhulu futhi ayingabazeki ngabe angizazi ukuthi ngifunani mangathiwa mhlambe ukubonga kwami ngonyaka ozayo angenikhiphela ingoma enkulu endlula le ayi sakhala ezakwabani webiza ngoba ezakho ngithi khona ezakwaguqa khona zaphumdelile kwabani bani ezakhe sezinazo ukuthi noma ukuthi abani hayi ezami ezakwaJesu ezakaJesu Jesu omncane sithandaza uJesu waqeza uJesu waqeza yebo kaJesu waqeza lezi ezami noyibona hayi khulekani nizokubona lokho kungekudala nje mathuze nje bafethu sizobe sesihlele ngiyathemba lapho mbukele Perfect TV sinenzela into ezimnandi kanje sinilethela abantu angazi album nje angayiboni kwamanje mhlawumbe usazoyikhipha efana na kulonyaka isavalile bafethu son of a carpenter asambeni siyisupporta shona kuma digital sicinge funa iCD uyithenge sibasupporte wona ngelinye ilanga siyafuna umbona Mlabalaba naye ehlala endlini enkulu hamba ngemoto enkulu ephilise of life naye thina siPerfect TV nathi sibonga isikhathi sakho mfakhumalo uspeechise noma izwi lingekho mfethu ufike uzohlala lathi bonge nabalandeli bethu sithi nje thina subscribe ulike until next time thina nje sesiphuma nje imini ibhofa sithi ba awe